Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano wakacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Basacingwa Abamuke Nomfula. Isalukazi Sibulawe Ngesihluku EMTUBA.1KZNTVNEWS kanti umbhikisho welezindlu eMphithi. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Ikhansela le-ANC eThekwini KwaZulu-Natal uMusa Dlamini okunguyena obhekele ukusebenza kaWard 101 njengoba ikhansela lakhona liboshiwe lisejele uthi umasipala obhekene nenselele abantu ababeka imjondolo enomngozi okugcina ke kulahleka imiphefumulo uma ngabe kufika imvula enamandla. Usibalukhulu usho lokho eMayville eThekwini njengoba kuqhubeka uhlelo lokucingwa kwabantu abayisikhombisa abamuke nomfula ngolwesibili ngesikhathi kunemvula enamandla ebihambisana nesiphepho kwezinye izingxenye zeTheku. Lona umfula umsimba river oseMayville eThekwini la uswakala ukuthi khona abantu abayishagalombili bamukele khona. Ngokufika kwethu la sithola ukuthi imndeni ebibonakala ngathi idukile eyidukelwe ibi u8 kodwa sakwazi ukuthola umama oyedwa samthole sephangalele bawu7 njengamanje abacingwayo. Kusho ukuthi laba abasenzela isearch and rescue njengamanje baphansi phezulu bazama ukubheka ukuthi leminye imizimba bangakwazi ukusheshe bayithole masinyane. Njengoba uthema ufika dadewethu manje la wababona basemaswini namaqhinga manje ukuthi bazokwenza kanjani ukuqala lo msebenzi. Baqalile izolo kwakhona ekuthiwa batholakele kodwa betholakala eBrighton Beach nakhona esisatheke sizocela ukuthi imndeni mase beyichazela ukuthi bababeke kuphi bese behamba beyobheka beyoviewwa ukuthi akubona inhlamba amalunga omndeni wabo. Kodwa sinaso isiqiniseko kwamanje up until laba basibhekelayo nabasiphenyelayo basitholele ukuthi nabe sibatholayo bese siba nesiqiniseko kulabo bawu7 ukuthi bangakike abatholakalayo. Kodwa njengamanje osetholakele umama oyedwa futhi naye owatholwa umphakathi ngosuku olulandelayo lesihlakalo. Igama lami mina uPhilani uLithuli Sibongo shithi nami ngihlala khona la hlala khona ma kodwa ngiye ngezwe ngomyalezo bengifonela ebusuku ngazo lezi gameko lezi ngaze ngothola ekseni umyalezo ukuthi yabo into ekenzekala ngala amphuthume ngala ngase ngiphuthuma khona ekseni mangifika bangitshela bathi uma wami umukile and bafika bangikhombisa nelade ukhona khona indlu yakhe. La ufika khona ufike kuyisimo esikanjani endlini yakhe? Ngifike kubheda kakhulu ngoba ngibaye ngisabona lutho. Nje bese lutho yonke into besingekho phansi. Selislab kuphela. Umama bewumuntu kanjani kunina ingane zakhe nokuthi njengoba kuqhutshwa kwacingwa mhlawumbe ilupho olunye usizo engafisa ukuthi uhulumeni anilekelele kulona? Njengoba kuqhutshwa kwacinga nje sekuyisifiso sami ukuthi nje etholakale yena kuphela ngoba ngeke salindele ukuthi sengamthola ephila vele yabo. Vele sekwenzekile ongcono sisifisa ukuthi ongcono sitholeke ithambo lakhe sikwazi ukumfihla ngendlela kahle. Angikazi ngamchaza kanjani kodwa nje na umuntu ngathi umuntu onobuntu. Siyabonga. Yeah. Khansela wakule ndawo uthi simbi sima abantu abakhele kusona njengoba bakhe phezulu kwethaneli yamanzi okumngozi kakhulu makufika imvula enamandla. Siyazama futhi ukuchazela abantu bakithi ukuthi lezi ndawo enjenganalezi njengoba ubona ukuthi bakhe phezulu kwethaneli umhosha lo kodwa bakhile khona. Uma uthi uyalandelela uyathola ba notify ukuthi please ningakhi kule ndawo ngoba ayikho isimeni sokwakha izindlu. Kodwa abantu bakithi ngenxa ukuthi nabo ukuhlupheka kwabo kugcina sekulimaza ingqondo ngizokubeka kanjalo kubhlungu kukubi kunjalo bagcina sebethi kungcono kona bahlalela ngoba ilento yeinflux eThekwini sinezakhiwo ezingekho esimweni ezingaphezulu kwa 450,000 ekufanele kancane umkhandlu weTheku ulwe nazo. Kodwa iproblem abantu bakithi kufanele sinike isikhathi bafundiseke indawo ezingekho right bafundiseke futhi ukuthi if sebethola ithuba lokuthi khona izindlu abayitholayo abangenzi phela lokho ekuthiwa ubugebengu
babuye bazokwakha futhi kule ndawo abasuswe kuzona. Enye inkinga esiba nazo bese kukhona abantu aba-honest othola ukuthi ngempela ubona kuseduze eThekwini njengale ndawo esikuyona. It's about not even a kilometer ukusuka la uya ngaphakathi edolobheni. So uyabona ukuthi abantu babeqhamuka indawo zonke ze province yethu nangaphandle babona kuyindawo strategic for them for ama job opportunities. Iyona inkinga ke esihlangabezana kodwa umkhandlu weThekwini unazo inhlelo kodwa lezi inhlelo kubonakala sengazuthi azikho esimweni esiright ngenxa yokuthi abantu bakithi abakafundiseki kahle ukuthi ba-understand ukuthi masithi le ndawo iyi-flood area siqonda ukuthini, masithi le ndawo iwumngozi kubona siqonda ukuthini. Ukubhekwa kwabantu kuyaqhubeka. Kutebokosibisi eMayiville eThekwini. Usathuka izanya namanje umndeni wakaMlungwana endaweni yasemchakweni eMtuba.2 enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal kulandela ke isigameko sokubulawa ngesihluku kwelunga lalomndeni ucabangile Mlungwana oneminyaka engama-66 yobudala obulawa ngokuxoxwa ngogodo waze washona esehlakalweni kokusola kusona wesilisa ongumakhelwane. Uzamile Mlungwana olilunga lalomndeni uthi kabasazi izizathu esenza ukuthi ke kubulawa ugogo wabo ngalendlela ngoba bengakaze kube khona ingxabano phakathi kwabo. Usaleke nembuzo engenasipendulo umndeni wakaMlungwana endaweni yasemchakwini eMtuba.2 kulandela ukuthi ke kubulawe kabuhlungu ugogo walomndeni ebulawa ke umakhelwane. Kuvela ukuthi ke bekungolesibili usuku ugogo kubefaka isigxobo zokubiyela engadini yakhe kwaqhamuka ke lomliso ngomakhelwane ephethe ke ugodo waqonda ngqokulo gogo wamshaya ngalo ngemumva wamxhonxa waze waphelela khona lapho. Ugogo egobile kanje ebiye phansi uthi ngicathi wayifaka ugodo phansi. Mengena hayi shuthi ugogo evusa amehlo sekala. Mevusa amehlo ugogo uyitshela ukuthi hayi shuthi uzongibiyisa. Methi uvusa amehlo ugogo hayi ngiqhubeke ngibheke phansi mina ngaround moka round uyakhona ukubona la. Mengithi ngivusa amehlo hayi ngibone umqiqi ushawa ugogo la. Emshaya ngogodo leliphethe. Hayi shuthi ugogo evuke ke elwe nokubamba lolu godo kade vele sekamshayile la. Methi ulwa nokuvuka ugogo belwe la bebambane hayi. Ngizwe kuneyingane njalo ziyadlala la phansi kwesihlahla. Ziyabuka yonke lento iyenzakala ziyabuka. Hayi. Emela umqiqi ugogo ewe phansi. Ephuma usisi wami uyamxoxa njalo sesimile eminyango lokhu siyamxoxa sekamxoxa la. Mxoxa ngalolu godo emxoxa ziyabuka njalo nezingane la seziyakhala kasenandaba nokuthi izingane ziyakhala. Emxoxa ngogodo emxoxe sesimile manje siyabuka usisi wami ke benesibindi esondele. Sina simile manje lapha sesiyabuka isikhathi nje sidi impela emxoxa. Hayi suke lapha emeqe ethathe lolu godo lakhe ehambe usisi wami esondele esikuma la duze nesihlahla. Memile embuza ukuthi ukwenzeni ethi yena lo mama lo. Lesi sigameko senzeka nje kusemini futhi ke senzeka phambi kwezingane zalomndeni zibuka. Lomndeni ke uthi uhlukumezeke kakhulu njengoba ugogo benguyena ke bebeka iplate etafuleni. Bahlukumezekile futhi kangakuba ke isithombe sokubulawa kagogo singadluli kubona nabathi ke badinga ukwelulekwa ngokomqondo. Bese sisele noma nathi sesithembele kuye. Kubhlungu kakhulu kodwa kubhlungu kakhulu kithi sibonile ngoba kunanengane ezincane hayi ukuthi izincane okudlala zincane kakhulu. Zincane kakhulu ukuthi ngabona ugogo waze eshawa phambi kwakhe. Eshawa umuntu futhi ezimjwayele ehlezi zimbingelela naye ehlezi eyibingelela. Kubhlungu kakhulu kubhlungu nakithi kubhlungu. Asazi usenze njani ngoba nje bese nathi uyena ugogo bese support la ekhaya ngoba ngekho kunzima. Kunzima kakhulu. Kunzima. Especially nje ingane ezincane ngoba ngalolu suku akazelale ziyathuka ebusuku namanje ziyathuka kakhulu nathi nje siyathuka sithi uma sibuka sithi sibuke ezansi simbone siyasibona namanje isithombe sakhe salele la mina nje ngoba ngalibona igazi kuxhuma ngesikhathi emxoxa especially mina ngoba ngangikude kodwa ingane eseduze zona ngoba zayibona kakhulu ihlukumezekile kakhulu ngoba namanje isathuka enye nje uthola sibuka odongweni ezinye uthola seyibuka seyithule seyitheka nje siyabona ukuthi ihlukumezekile sizayibona lento ngamehlo enqondo. Amaphoyisa kaMsane yiwo kafika ngosuku lwesigwameko buka ukuthi ke umsolwa usesibhedlela
kulandela ukuthi ke walimala ezama ukulisana nawo amaphoyisa. Okumanje ke ugadiwe ngamaphoyisa njengoba ke ethola ukwelashwa. Let's gaze indaba zo1KZNTV ngingusamkeliswe Nqulunga ngisemTuba-Tuba. Umphakathi wasemjondolo kwajika Joe eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya uvuka indlobano wavala umgwaqo ngamatshe nangengodo namuhla washisa amathayi ukhala ngokukhethwa kwephele emasini kolwezindlu zomxhaso. Laba basakhala ngodaba lwezindlu zabo zemxhaso abathenjiswa zona ngonyaka wedlule kepha kabakhelwa ke zona namanje. Bathi ke bezwe ngandlebenye ukuthi ke kukhona iqashi eyizofakwa endlini zikahulumeni ezakhiwe eduzane kwemjondolo yabo. Uphinde wavala umgwaqo umphakathi wakajika Joe ukhala ngokungakhelwa izindlu zemxhaso njengesithembiso sabo. Umphakathi uthukuthele kakhulu ngoba umphakathi uyabona ukuthi izinto zawo zimile njengezithembiso ukuthi nesizokwakhela eSignal Hill, sizokwakhelwa eThembeni, sizokwakhelwa izindlu ezu40 to 50 la kajika Joe. So sithi isikhathi belindile. uJomo wafika wathembisa wenza zonke izithembiso. Maqedana uJomo wayesesuka esehamba. Bashaye phansi ngonyawo bathi akekho umuntu ozongena ezindlini zahulumeni ezingama-flats. MEC omusha lo okhona uSipho. So igama elinye atholelwe lona kuthi unkomo yahlaba ngoba uthe mefika akatshengisanga idiscipline kubantu bakajika Joe. So abantu bakajika Joe abathokozile ngakho ngoba kuthiwa uzofika ezotshela uJika Joe akazelanga ukuthi azokhuluma naye. So manje uJika Joe uthukuthele kakhulu. So uthi akho umuntu ozongena emaflat njengoba ethu MEC uzo introduce uzofaka abantu ngomhla ka3 uzongena abantu emafletini which imxhaso le yathenjiswa abantu ayikho. Laba bathi bahlukumezeke kakhulu ngokungabi nezindlu zabo kanti sebezovele bazakhele bona khona lapha kwajika Joe. Sesizwile nokuthi lo MC omusho ofikile kuthiwa yena uthi uzofaka abantu la elokhunjeni mhla ka3 emafletini kodwa okwethu akukhulunywa. Thina sazi ukuthi bathi basithembisa bathi amabhodwe azovutha kanye bathi ngoba leli bhodwe labo lama-flats selivuthiwe lisazolinda lilinde leli lethu lama-RDP housing. Kunalokho ke sizozakhela umasipala sicela ukuthi eqhele eduze kwethu ngoba wehlisa isithunzi sabahlali basemdondolo. Iphini lemeya umxolisi Mkhize uhlangane nalomphakathi. Project njengamanje yokwakha izindlu ebhekiswe entweni yokuthi sibiza ukuthi is a total eradication of informal settlement. Sine project ezokwakhela izindlu abantu abahlala khona lapha kwajika Joe endaweni yase Signal Hills, sizozakha ezinye endaweni yase Thembeni. Lokho iproject on its final stage njengamanje yokuthi sizokwazi ukuqala ukuthi kwakhiwe. Uthe laba bayaqonda kahle ukuthi angeke bazithole bonke izindlu zemxhaso. Sacacisa ngokusobala lokhu umsakazi entweni yokuthi abakwazi kuyimanje lokho ukuthi umuntu owayithola indlu ngonyaka ka1998 besuswa lapha okokuqala beyiswe endaweni esibizwa namuhla ngokuthi seFrance eyayakhelwe ukusuka bona akekho uzophinda ayithola okwesibili. Saphinda sachaza ukuthi uma wena usuwawuthola isibonelelo sendlu endaweni osuka kuyona kungaba usuka endaweni yangakini either outside of umasipala uma i-database yakwa human settlement ikuveza lokho ukuthi wena usuwahlomule kwakhiweni kwezindlu angeke uphinde uhlomule. Ezindabeni zo1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi ishelele itolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. Basacingwa Abamuke Nomfula. Isaguga Ngesihluku EMTUBA.1KZNTVNEWS kanti umbhikisho welezindlu eMphiti. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa nekhabhinethi lakhe bahambele eMnambithi ngokohlelo lembizo kaMengameli yesikhombisa okuyilapho esuke exoxisana khona ke nemphakathi ngezidingo zawo. Lolu hlelo liqale ngothongqongqosho wemiyango eyahlukene kahulumeni behambele izindaba ezahlukene kulona leli sonto njengoba ke SP ngokufakwe izindlu abantu bese kukade behlala ke endlini ezingolindela ngoba besalinde imixhaso kahulumeni. Ngesikhathi amalungu omphakathi avela kumawadi ahlukene ngaphansi kaMasipala Alfred Duma othukela akhale kakhulu ngamathuba emisebenzi emtholampilo kanjalo nenkinga yamanzi. Wahamba umuntu ozobuya emva kokhetho akakaze kuba babuye. Ngiyacela ukuthi ukhumbule ngoba isikhathi sisekhona
baba umongameli nawe mama uNdunankulu sixakekile kuvukeni ulwazi lonke usizi lwethu wawungena uyibona inkinga zethu siswela amanzi isiwa iphuma phakathi endlini ngosinki akukho kusashintshile ba appoint abantu ukuthi bezolungisa izinto zamapayipi but till today akuphelile. Ngicela into eyodwa usiphe bamongamela usiphe lo 350 uthi chatha nje kube u500 ngiyazicelela baba ngiyacela Nkosi yami angihlile kodwa mina into engizokhala ngayo kakhulu baba Ramaphosa ukuthi sisacela ukuthi mabe lapha eParliament ke behlangane bekhulume ngale ndaba ka age of 35 ngaphansi ka 35 ukuthi asathathwa manje masingaphansi ngapheka 35 ngoba emva kwalo kusuthi mangabe phela usu over 35 kufuneka uhola impesheni akasiholela impesheni ke thina ke ngoba sesibadala. Umengameli ephendula ubesebiza bonke ongqongqoshe behamba nabo ngokuhlukana kweminyango kuzwelonke ngokuthi bazosiphendulela ukuchazela kabanzi imphakathi mayelana nama-project amanye okuthiwa amiswe kubene besinesikhathi eside aqalwa. And ngiyathanda ukuthi uMinister Mchunu eze ame lapha kule podium achaze kahle ukuthi wonke umuntu asizwele ukuthi senzani ngale nkinga yamanzi. Be-Ward 9 ezakeni kunenkinga ye-pump station yesiwa kusho ukuthi ephampa indle kwathiwa le pump kade yalimala sekuphela iminyaka emithathu ilimele ichitha isiwa endaweni leyo pump ke sinikeze umngeni water baphezulu kwayo ke manje sebehambile bobheka ukuthi kudingeka ini baqale ngokubuya bathi kufuneka u4 million bathe uma sebethi baqedela kahle bebalisisa kahle bathola ukuthi kudingeka 8 million ngoba seyashiwa kudala yalimala yacuceka ama-parts ayo. Lezi imbizo mengameli uzenza kuzona zonke isifundazwe ngaphansi kohlelo olubizwa nge-District Development Model. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-Channel 261. Kusenokungaboni ngasolinye phakathi kobuholo obusha basemvoti kanye neqembu lenkatha yesizwe. Lokhu kulandela emva kuba ke kusuke uthuthuve emhlanganweni wamakhansela izolo phakathi kaSomlomo kanye nekhansela le-IFP uPetros Ngubane okuholele ekutheni kamakhansela e-IFP eshiye kumhlangano. Imeyalo masipala uPhilani Mavundla ukubeka kwacaca kuhle kwekati elimhlophe ehlungwini uthi lokhu akwamukelekile emkhandlwini kanti kuzodinga uba amakhansela e-IFP athathelwe inyathelo eyinqala. Kusuke uthuthuva phakathi kaSomlomo kanye nekhansela le-IFP emhlanganweni wamakhansela ngaphansi kamasipala umvoti. Lokhu kulandela emva kokuba amakhansela e-IFP engaphumelelanga emhlanganweni kuze kube kathathu ngaphandle kwezincazelo. Okwenzakeleke emhlanganweni webudget ayizange ibe khona i-IFP kwaphinda futhi emhlanganweni ka10 ayangaba khona. Kwasethi emhlanganweni kwa12 iyafika yasitshela ukuthi ayisirecognize njengobuholi obakhethwa umkhandlu yasiphinde sazi ukuthi njengoba nje sihleli isenkantolo kuyochithwa umkhandlu lokhona esiyachaza futhi ke sihlala nokuzontsho nje imali la sokudla imali iyasho yonke into engahle isho iyayiseke iyaphuma ke theka mangabe siphumile ke saqhubeka nomhlanjwa ade kufake kufanele kodwa ke ngibe sengenza isiphakamiso kuSomlomo nomkhandlu ukuthi ngokomthetho osibusayo njengamakhansela kunendlela yokuziphatha. Somlomo walomkhandlu umfundo Masondo uveza ukuthi amakhansela e-IFP ashiya umhlangano ngokungemthetho njengoba kade kuxoshwa ikhansela elilodwa. Namhlanje kuzomela sigcizelele ukuthi ubaba uNgubane uPMS uyena ke oxoshiwe emhlanganweni ngesimo sokuthi ube disruptor umhlangano kodwa abanye ba stage lento esithi walkout ama regulations a local government amsana ne-Structures Act, Systems Act, ngisho ama-standing rules and orders asemvoti ase-clear ukuthi mawuke kwa-stagwa i-walkout labo bantu bafana nabantu abasuke be-absent futhi-ke siyaprohibithwa i-walkout so kunenqumo ekuzomele zithathwe nenyathelo enjalo. Kanti imeyalo masipala ibesinxusa uSomlomo ukube ebhalela amakhansela izincwadi zokuba bechaze ngokungaphumeleli kwabo emhlanganweni kungaphelile izinsuku eziyisikhombisa.
umthetho uthi akukwazi ukuthi kunomhlangano uphume wena ushiye umhlangano ngaphandle kwemvume kaSomlomo womkhandlo. Kokuqala lokho manje bakwenzileke lokho ngesonto elidlule. Baphinda futhi abangeze emhlanganweni yabambili, baphinda futhi baphuma emhlanganweni namhlanje. Umthetho ukuthi awukwazi ukuthi ungeze emhlanganweni ilandelana ize ibe mithathu isiyimineke eyabo. Ingakho kade sengincoma kuSomlomo ukuthi akabhalela amakhansela ngalinye enze lesehlakalo ukuthi akawacela ukuthi achaze ungabe kwenzakalani. Uyoba uSomlomo ke sethatha ke lapho uthi yini ezokwenzeka. Kodwa okulula ukubonakala kuyacaca ukuthi i-IFP ayimisela ukusebenzisana nathi, asinayo ke inkinga nalokho, ibone sebechazela abalandeli babo nomphakathi ukuthi kungani. Khona manjalo iqembu le-IFP liphakamisa ukuthi likhuliswe ngenhlonipho okuyisona sizathu sokube beshiya umhlangano. Ukhansela uZondi omele isigungu se-IFP ngaphansi kaMasipala uMvoti uveza ukuthi basebenza ngokuthula ngonyaka wedlule neqembu le-ANC, kanti uphinde waveza ukuthi selokhu kufike umengameli we-ABC ukuthula kulomasipala akusekho. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngisemvoti. Olilungu lenhlangano engenzi inzuzo iTidy Town uScott Calvich uthi ke kumele ke kubanjiswana ukugcina imvelo esesimeni ukuze isizukulwane esilandelayo siyithole esesimeni sayo. Ukusho lokho ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi beqhubeka ke nomkhankaso wokuhlanza bephinde belungisa umonakalo odalwe izikhukhula olwandle laseMagate ePortshepstone ogwino seningizimu nelikaMthaniya. Ukwenza isiqinisekiso sokuthi abavakashi bazohambela ulwandle laseMagate ePortshepstone bafika ke kuhlanzekile kulungisiwe nomonakalo odalwe izikhukhula. Inhlangano engenzi inzuzo iTidy Town iqhubeke umkhankaso wayo ukwenza lo msebenzi kule ndawo. Umsebenzi wethu wanamhlanje sizolungisa la i-damage la eMarket Beachfront khona by the weekend ama holiday maker bakwazi kuzongena kahle la beach bahambe kahle bajabule ukuthi kumnandi la futhumele ulwandle luhle bazoshaya i-holiday emnandi. uScott ugcizelela ukuthi ke kumele kubanjiswane ukugcina imvelo ukuze ke nesizukulwane esilandelayo siyithole ke sesimeni sayo sihle ngoba leli ke kuyifa laso. Yonke ama-community funa izandla zibambane, angithi ngesiZulu kuthiwa izandla ziyagezana. Masingakhohlwa ukuthi izandla ziyagezana and then ngaphezu kokho lo mhlaba okuwona wethu ithina esiphathe lo mhlaba kunika izingane zethu nezingane zezingane zabo. Ngendlela esiphathe lo mhlaba wethu ama-next generation bazosibheka kabi ukuthi asiyenzanga lo msebenzi wethu kahle. Iplastic iselwandle, udoti yonke indawo, funa si-change sithi clean ocean living. Suphathe kahle umhlaba wethu. Lesike izindaba z1KZNTV ngengusamukethiswe Nqulunga ngiseMagate. Ake siphinde sithi shelele itolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nazo ke izona ndaba esithi izezihamba phambili namuhla. Basacingwa Abamuke Nomfula. Isalukazi Sibulawe Ngesihluku EMTUBA.1KZNTVNEWS kanti umbhikisho welezindlu eMphiti. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.93 umaqhathiswa nedola laseMelika bengu-23.89 kupondo waseBrithani libe ngu-20.52 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona imeke $1,903.21 ounce uthi intengo wayo longahluziwe yona ibe ngu-$74.34 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi omusha wempofane eKaizer Chiefs uMlefi Nseki ozosizwa ngobe inhloko Atazwane kanye noDylan Shepherd uthembisa ukubuyisa insuku zenjabulo eNaturena. Lo mqeqeshi uthi wamukele ngenkulu inhlonipho nokuzithoba nomsebenzi omkhulu awunikeziwe ngusihlalo weqembu kanjalo nebhodi lalo leli iqembu. Unseki ubonge izikhulu zaleli iqembu ngokumethemba nokukholela ukuthi ke uzowenza ngendlela lo msebenzi omusha awunikeziwe. Uqhubeka ngokuthi ukubheke ngabomvu ukusebenza na wonke umuntu ethimbeni lakhe ukuthi babuyisele injabulo efanele kuyigidi zabalandeli bempofana. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Iyanini abakaqambu lankomo zilahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangane ziyaguqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.